Andamani athi besizweni sithatha somdebeno ndela mzimba bejembeje mfazweni embandla iso zamadoda ayibomvu. Abasethethe nabasenyimbane mkhonto kwasikazi ndaba ikhalamanzi dictionary. Ndaba zathi umndeni ngani uyayinja ngaphethe eduku ngathi ngiyakha kwaphilika ngathi ngiyaphulela kwanetha. Sikukula mdalo hlale emoshali chiya mtolo ngathi utongavuleka indlela. Siyakhuleka madoda, siyakhuleka kube kuhle. Namanje obukayo hluphekayo ufisa uzothatha lento ebusuku hambani njengamanje niye kuyena umuntu angalandi isigubhu angasiphuphanga ozolanda isigubhu akalande ngoba ebusuku kunento efike yakhuluma na umsindo uvuka madoda na umsindo uvuka ezweni izwe limi ngezinyawo ngiyacela bogogo ngiyacela bomkhulu sisanulaka madoda ngiyacela bogogo ngiyacela bomkhulu ngiyacela madoda amakhulu akube kuhle madoda kufanele ihlabathi zolwandle ngiyacela gogo ngiyacela makhwashuba sita kwasendawo ngiyacela ndoda endala yo kunjalo madoda amakhulu kunjalo madoda solwandle namhlanje ngizokhuluma ngesigubhu ngiyazi ukuthi abantu abaningi banolwazi lokuthi isigubhu siyabulala isigubhu asikaze sabulala muthi isigubhu asibulali kunesivumelwano osithatha phakathi kwakho nenyanga leso sivumelwano nemithetho kumele uyilandele nemigomo mibandela nemoto mawuyoyithenga eautomatic uyatshelwa ukuthi mawuyifaka udrive yaphambili mawuyifaka usport gijima kakhulu imoto umanual ufaka ugear number 1 ufaka u2 ufaka u3 mawungafaka kahle amagiya akho iyashintsha le moto iyaqhinyeka isigubhu namhlanje ngizokhuluma ngaso nobuhle nobubi ngiphinde ngikhulume ngesigubhu esikuthi asisebenzi mbangela isigubhu esingasebenzini abantu abaningi into ebashayile ufike walanda isigubhu enyangeni mawufika ekhaya kini bagxeka leyo nyanga bagxeka yonke into maybe uhlala nendoda yakho uhlala nomgogo wakho uhlala nomama wakho bakugxeka bakukhuluma kabi wagcina uphelelwa ithemba lokuye esigujini sakho isigubhu ukhumbuleke ukuthi sinamathambo ezilwane sinamafutha ezilwane ekhulunyiswayo lento uma ikhulunyiswa beqede besiyenza lo msebenzi uma isigubhu wena nenyanga usithathile saqeda sangayenza leyo nto kubalulekile ukuthi akuhlolisiswe isigubhu make kwaqala kwanomsindo ekhaya noma kwanomsindo endlini siyahlehla bese siyama siyabuka ukuthi kahle kwenzakalani into eshaya abantu abaningi ke engeke ngize ngisho nginyanga endala angeke ngize ngisho ukuthi uzibani nozibani washaywa yini into eshaya abantu abaningi bashaywe into yodwa ufike walanda isigubhu mayiqeda kwaba nabantu abam-advise ukuthi ayikho indaba yesigubhu hamba osibuyisele isigubhu mawusithathile sisiphahlela nedlozi lakho which means sifana ne-ID siyasirejista kuwe ebese ethi omunye umuntu mangidecide ukuthi angisasifuni mawudecide ukuthi awusasifuni isigubhu ngicela ukuthi usilithatha ngoba uzosithatha awukwazi ukusibuyisa futhi kimi mina ngisenzeni ngoba sesibhilonga kulini the only thing isigubhu mase usibuyisa siya olwandle noma siya emfuleni ngoba leyo moya iyahlala ngokuhamba kwesikhathi iyakhathaza ngokuhamba kwesikhathi iba ingozi kuwe ngoba leyo nto isuke ibikiwe emsamo kwabikwa yonke into ngithanda lana ke isigubhu buhle baso isigubhu masifika kuwe siqale sibe namalanga cishe awu21 noma cishe inyanga yonke iphele silwa nezitha zakho silwa nenhlupheko uma siqeda lapho bese siqeda sikunika ama results ukuthi kahle mina ngulo uma uthatha isigubhu kumele leyo nyanga ongakaphela u7 days uyiphuphe uma ungayiphuphanga leso sigubhu suye singarejistile kahle uma uthatha isigubhu enyangeni asikho isidingo sokuthi ulwe nayo uthi isigubhu nakho senza 1 no2 singasebenzi isigubhu kuyele enyangeni uyohlala nayo phansi uthatha isigubhu sakho uye phansi kube nento enixoxayo nixoxe njengoba benizonsithatha ngoba isigubhu siyinto esensitive kakhulu ngoba iyona into ekwazi ukukhuphula kanti futhi iyakwazi ukwehlisa akwenzeki ukuthi isigubhu mawusithathile sifike sidla izinto zakho siyiqede kusuke kunento esibiza ukuthi umdliwa idlozi thizeni edlozini lakho elingahambisani nezinto zasekhaya ngoba isigubhu sisuke sifakwa amathamba powerful kodwa uma usibona singarespondi
one into enkulu kakhulu kusiwe kumsindo omkhulu osekhaya noma esendlini nomuntu osukuhlala naye kufanele kuqale kuphele lo msindo abesethi omunye umuntu ake kwenzeke Khehlelezi usushonile isigubhu ngisenaso ngisenze njani isigubhu kufanele usithathe usisemfuleni uyosilahla usilahla khona lapho namali eyamashumi amaningi cishe afika u200 rand usilahla usigoqe ngendwangu emhlophe bese usithinge phakathi kodwa uma uthatha isigubhu into yokuqala ofanele ufike uyenze ekhaya kumele ufike uphahle ucela abantu basekhaya komalumakho ucela abantu basekhaya komawakho uphahla ufake iduku elimhlophe noma uphahla ufake ibhayi elimhlophe ngoba lento inhlanhla uma ungakwenzanga lokho badla ngiyafunga umama ngeke leso sigubhu sesiresponde noma ngeke size siyenze leyo nto osuke ufisa ukuyicela noma ufisa ukuthi yenzeke isigubhu akuyona into enza noma yini ngoba abantu abaningi bafike basabisa abantu bathi isigubhu siyabulala asikaze sabulala umuntu isigubhu izwani mina ngimtshela ngeke sizinyanga sibe siphatha into esazi ukuthi izobulala umphakathi ayikaze yenzeke kukhona abanye abantu abathi isigubhu sakhiwa ngomuntu ophila nebala elimhlophe ayikaze yenzeka leyo nto ayikaze nitshela yimina awukho umuthi owenziwa ngumuntu ophila nebala elimhlophe never loyo muntu akwenzeki loyo muntu uyinhlanhla sekhaya kubo loyo muntu mayitholakala ekhaya kune message asuke ezoyidlulisa loyo muntu unenhlanhla enkulu kakhulu hayi egubhu hayi enyanga no ngoba inyanga esuke yenza kanjalo yenza umuntu ngamaphathi omuntu isuke iqhuba ukukhohlakala noma ekhaya kubo babe vele beyithakathela kodwa hayi besebenzisa igama lokunyanga bese sibuya lapha ekutheni nomunye umuntu uthi kunesigubhu ozosilanda mawusilanda lesi sigubhu bese sikulethela imali endlini hey ayikho leyo nto ngiyanitshela mina namhlanje isigubhu mawusithatha yazi ukuthi uthatha isigubhu ngoba uyi-hard worker uzohamba uyosebenza usuku nemini usebenze sikulekelele hayi ukuthi sizofika isigubhu siyokulandela imali uma kuthiwa silanda imali why pho mina ngenyanga ngahlala endlini la imali besiyeza igcwale kuyo wonke lo round ayikho into okuthiwa ilanda imali izokulethela imali endlini there is no such things angazi mayithi ama-boys ke singazi ngoba bakhona esingeke siyikhuluma into esingayazi ngeke ngayisho lento ngeke ngiyikhuluma into engingayazi abantu abadila nalezo zinto abazi ukuthi ama-boys enza njani of which ngeke ngiyikhulume noma ngithwase ngangafika kuleyo level yokuthi sengifika kuma-boys ngiyezwa bethi akhona ama-boys alanda izinto kodwa mina ngokwami uKhehlelezi angikaze ngiwabone angikaze ngibone kwenzakala kodwa ezinye inyanga ezimkantshubomvu impela zayothwasela leyo moya ziyakwazi ukuthi zona maybe zikwenze lokho but mina into that is why baze bangibiza ngosigujana ngoba bayazi unkulumo umuntu osusa inkulumo kakhulu noma osusa ukukhuluma kakhulu owenza izinto zenzeke ngazo lezi igubhu abantu abaningi osopolitika abaculi osoncontract abantu abanama properties abanama business asekubuya kimi bayazi ngeke bakhulume kakhulu bayazi ukuthi sithinteke thina into mayingathintekanga ngiyakukhulula namanje futhi obukayo owathatha isigubhu sami othi thina sisebenzanga lesi sigubhu you are more than welcome ungafoni Monday Tuesday Wednesday Thursday lisuke ngisebenzele eThekwini eVerelem bese ukuthi ngolwesihlanu ebusuku ngisuke ngisegoli buya kimi ngeke futhi ngikufune mali ngeke ngijikise ngizobona ukuthi kwenzakalani ngoba phela lento ixhumanisa imoya eminingi okwenzeka ukuthi mawuthi uyayithatha wena kunemoya yasala noma yafike ngaconnecta kahle ngoba masisithatha sikwenzela isigubhu kunemoya esixhumanisayo imoya yokuceba noma imoya le econnecta kahle ukuthi into zakho zikhanye uthola ukuthi kunedlozi kini elaligoloza kunomuntu kini wakhipha isisu kunabantu kini abafa bexabene kunedlozi elingasekho lingasaconnectile nawe la sala lona la ngafika la ngaxhuma kahle thola ukuthi sizame kawu4 siloko sigolo okwesi5 bese siyavuma la oqala khona uxabana nami ngicela uqala uxabana nami mase ngithi kuwena hayi buya nemali engaka ngoba kade ufika la ekhaya wena izinto zakho azenzeki waye lokufika la ukufika no never mangakakwenzi lokho ungabi nami buya kimi siloko sincenga lento esithi sincenga lento kunala ezofika ithi khakha bese ubona ukuthi ayikho nakho kuhleli na umuntu osathi usiphethe endlini sekuphele 2 months asenzi lutho thatha ubuyele enyangeni yakho mawufika enyangeni yakho i-wrong inyanga ke
ezofika ifuna ukukhokhisa i-wrong inyanga ezofika ifuna ukufuka inenye imali ithi no lungisa into izilunge noma ningabezwa bekhuluma kuphambana imoya kuphambana izinto bekhuluma abantu abaningi bahlushwa ukuthi bashayiwe la isikolo beshaywe kanjalo nje bahambile abantu basebenzisa izinto iqiniso lithi noma ungababona abantu begibela imoto ezinzima behlala emizini enzima kukhona izinto ezibeyond ngale abafihla ngeke bantshele abayisebenzisa abafuna ukuphakama abanye noma ningababona ifame baziwe bedumile kanti kunezinto ngale abazisebenzisayo kunesigubhu sokuthi mawusebenza izinto zenzeke kunesigubhu sokuduma kunesigubhu sokuthi amathenda kunesigubhu sokuthi nje amadoda angiphi kunesigubhu sokuthi ibhizinisi lami lingena abantu kunesigubhu sokuthi isonto lami ligcwala abantu kunesigubhu sokuthi nje mina makuthiwa ngishaya ngenduku ngilo mgangaleni ngishaya kulahle phansi lezo zinto ziningi zehlukene kunesigubhu sokuthi abafana bangithenga lamagusha bangithela ama-LV bangithengele ngiphakame ngisimame ngibe ngumuntu ngempela ama-property yini iy'gubhu zehlukene njengoba niyibona nje zihamba ngama-price akhona zehlukene impela isigubhu sibhilonga Khehlelezi ukuthi angisiphiki ngiyasikhanda futhi isigubhu ngisikhande siphile makuthi wena wasithatha sangaphila ngicela ukuthi namhlanje ngiyawuhlaba ngiyawulawula buya kimi ungaphathi imali buya kimi la ngikulungisela isigubhu sakho siphile futhi mase siphila uyelibatshele futhi uthi cha isigubhu siyaphila inkinga ukuthi abaningi abenzela igubhu bayasaba ukuvela asaba ukuthi kuzothi angithwele akukhona ukuthwala lokho akukhona ukuthwala uma sesowuthwaliswa yila uthathwa khona imvu bese ifakwa kuwena emhlani wakho bafowethu bengikhuluma ngesigubhu namhlanje ngiyabonga